Kanza kwethu saphinde ke sadibana singasaqali ke ukudibana ngethemba lokuthi maqedwe ubale video uzochofa subscribe ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba. Udaba engijika ngalo ke njengamanje luthi ke ibukeka engathi ifuna ukubuya okanye ifuna ukushaya ijika impi ephakathi kukaMthandeni kanye ke noBig Zulu emva kwepost eyenziwe uMthandeni ku Facebook lapho khona kade esho ke ethi uphi uBig Zulu efaka iguzu kanye ke nemask obukade ke kuveza ukuthi kushuthi leli guzu ke liyanuka. Sonke ke siyazi ukuthi ke uMthandeni unokudelela uBig Zulu athi icathulo zakhe enkulu ogadlaza bamateku anukayo. Ubeke eselandelisa ngesithombe sika Big Zulu engasenalo irasta ngokukhumbuza ukuthi ke wake wambiza ngopapapeni ngenxa yerasta lakhe. Big Zulu ke ubeke esephendula ethi ke uyazi kube nguwe nje ngabe I'm worried ukuthi yini elandelayo after iParis khona ngizoyeka ukucelela kubantu ukuyiphinda kawu3 on stage. Nginguwe ngabe ngiyaqala manje ngiyayincengela kuBig Zulu khona ezonginika uxola ngiphinde ngisizakale futhi. Beka ubulima eceleni uzehlise. uBig Zulu usebhekvili ubeyodonate ngecathulo enganeni zesikole zizokhona ukufunda zibe nekusasa eliqhakazile njengaye. Iyona impendulo ke leyo ke kaBig Zulu kuMthandeni. Ngana kwethu kukhumbuze nje ukuthi lezi insizwa kudala sidonsisana kudala zingazwani kusukela kudala ngo2019 2018 kangokuba uMthandeni wazo ke wabhala ingoma lapho khona utalabhe khona uBig Zulu. NoBig Zulu ke futhi naye ke wayinakho ukwenza ama video ekhombisa ke impendulo esho impendulo yakhe ebiza uMthandeni ngomfazi ethi akabashaya abafazi. Washo nokusho ukuthi ke uMthandeni wabaleka waphetha ngelinye ilanga mzwane bedibana. Kodwa ke bekubuke ngathi ke sibeyazwana ngonyaka ka2023 emva kokuthi uMthandeni asebenze kanye ke noLwandle Nkulu kanti futhi kwabonakala ke izithombe beshutha ke bendawonye. Nakho ke namhlanje mhla ka14 kuMarch 2024 kubonakala ke sengathi insizwa seziqale phansi ke impi yazo, impi yekati negundwane. Kudela ke owaziyo ke ukuthi ke lempi engabe iyophelelaphi. Ngana kwethu ngiyafisa ke ukuzwa ukuphawula kwakho kulolu daba ukuthi ke uMthandeni ungabe ukube ukweyisa ukwenza kwakhe noma mhlambe uBig Zulu uwathathe kabi na amancoko. Asihlangane lapha kuma comment sections bese ke wenza iqiniso lokuthi ke uyayishaya ilike kanye ke nesubscribe button. Ngiyabonga.